Emakhosini ngiyabingelela, ninjani? Kusawu Makhosi Mkhize lona. Sacela futhi ukuphinde ngikhulume ngawo umuntu onabantu abadala ukuthi kanjani. Isizathu sokuthi njalo ngihlezi ngigxile ukuthi ngikhulume ngomuntu onabantu abadala ingoba uhlukile and indaba yakhe ayipheli, yinde kakhulu. Ziningi kakhulu izinto ezibumehluko kuyena. Abantu abaningi bagcina bephonswa laphaya ey'bhedlela zabantu abagulayo ngamakhanda ngoba abantu abaningi aba-understand-i ngakho. Okay, futhi uma ngichaza ngomuntu onabantu abadala ngiyathanda ukuthi ngiqale la esuke esamncane khona ngoba indaba yabantu abadala ayiqali ngoba naku umuntu esemdala nesethwasile noma esehlangana nokugobela. Le nto ngizohlezi ngiyiphinda. Umuntu uqala ukuba isangoma esaphuma esiswini kuze kube uyakhula. Ngisho ngamthatha uyomfaka e-restaurant yase-Japan noma yase-America uzohluleka yena ukuthi adle lapho. Ngobani? Lokudla lokhu kuzomxaka. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi bazongitshela futhi ngihlezi ngibezwa besho ukuthi idlozi liyatshelwa, idlozi liyathethiswa, idlozi liyafundiswa. Okay, khona lo muntu lo ukuthi yena emzimbeni wakhe ungenwe abantu bakudala kuphela. Akekho umuntu wesimanje manje okhona emzimbeni wakhe. Mhlampe lo muntu uzalwa ukwi-age encane kodwa akusekho umuntu ophilayo kubo owenza lobu mngoma lobu. Akusekho umuntu ophilayo kubo, mhlampe okhokho wakhe noma ogogo wakhe esayidini lakamama lakababa. Kakhulukazi kuhluka kakhulu uthola ukuthi lo muntu labantu abakuyena baphuma indawo zonke, ama-family womabili kade ephila kwimpilo yomoya. Kuzoba nzima-ke ukuthi uma uthi wena uyathethisa, uyabatshela, uyabafundisa, ubafundisa into abangayazi, abangakaze bayiphile. Lowo muntu lowo uzohlupha, angeke aze akakwazi ukudla into eno-curry powder, akakwazi ukudla into enama-paprika, akakwazi ukudla ngisho ungakuhlobisa kanjani akumgulisi kodwa akakuthandi. Hhayi ukuthi akakudli at all, uyakhona ukuthi mhlampe akudle kanye mhlampe emva kwa-2 weeks. Umuntu onabantu abadala iy'nkinga zakhe-ke ziba lapho ngoba ngisho ama-perfume lawa okuthi unuke kahle nawo futhi ayamxaka umuntu, ayamxaka avele amnukele kakhulu, amanye amphathise ngekhanda. Isizathu sokuthi kwenzeke le nto angithi kuyena kusuke kuphila lo muntu la angamazi, umuntu wakudala owayengazazi lezi zinto. Mefika ey'faka yena ziyamxaka. Kwesinye isikhathi uthole ukuthi ufuna ukubhula-ke manje, ufuna ukudlulela umuntu, kuvele kunuke le nto ugcine ungasakhoni ngoba kufana ngisho umuntu ethi uyahamba yena uyobhula esigodlweni somuntu kodwa uyithenka ngama-perfume usuke ungamazi lo muntu oyakuyena ukuthi unjani, ungeniwe abantu abanjani, uzokhona yini ukusizakala. Ezinye zezinto ey'dala ukuthi abanye abantu begcina bengakhoni ukusizakala uma beyofuna usizo kubantu ngoba bafaka izinto ey'ningi, abantu bahlukene kakhulu.